Ikhumbule Nkosi yami ungikhumbule Nkosi. Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngivusela gogo mengameli. Ngivusele umfundisi Mamba. Ngivusele bomake netintombi netinsizwa nabogogo. Ngalokukhethelile bazalwane ngivusele bobaba. Hallelujah. Bazalwane lo mhlabeleli lothi ngikhumbule Nkosi. Uyangihlupha kulamalanga. Uyangihlupha kulamalanga. Ngibuka nje bantu labahleti labangafuni kuya kuNkulunkulu. Labanye bathi bayamkhonda kanti sebadukile endleleni. Kodwa nje namuhla ngiyawuthanda bazalwane sikhulume phansi kwesihloko sekuthi kubuyela kuNkulunkulu. Jesu. Phansi kwesihloko ukuthi sibuyele kuNkulunkulu. Yeah. Ngiyawuthanda lo mhlabeleli bazalwane, laba ngifisha kakhulu bazalwane. Ngiyathi bazalwane ngikhathele ngithiniwe. Kodwa ngiwathi khathele kakhulu lalabe bangakalindzele mfundisi. Lalabe balindzele ngithi ngathi basemandleni. Ngikhumbule Nkosi ya Nkosi yami ke ungikhumbule Nkosi Nkosi yami ungikhumbule ikhumbule Nkosi laphi imihla ke lapho imihla mihla yami incipha inciphe Uthi lo mhlabeleli mhlazana imihla yami inciphe emhlabeni. Kodwa Nkosi mangikubone ngikhuphukele kuwe. Bantu banamuhla bahleti bazalwane bathukile basenkonzweni, bathukile bagqoke emajoyini, bathukile bantu banikele. Yeah. Abafuni kuyenta intsathu kaNkuluNkulu. Mhlazana imihla inciphele emhlabeni. Utawukhuphukela kuphi wena? Imihla leyinciphele emhlabeni utawukhuphukela kuphi? Usahamba njengekwenhliziyo yakho la ijabulisa khona. Konke abazalwane sivuleni iBhayibheli lethu Jeremiah 4. Sitafundza 4 verse 1 kuya uverse 4. Solo namhla Usenjalo Jesu, usenjalo solo namhla, solo namhla aphakade Jesu usenjalo. Ngihlushwa ukuthi izolo namuhla naphakade Jesu akaguquki, usenjalo. Jesu usenjalo bazalwane. Besiyawufihla bazalwane umengameli webelusi bazalwane. Ngathi makuvakekho bazalwane bekushubile emgcwabeni. Hlala ungakholwa nguJesu, utakufa esogweni. Hlala ungakholwa nguJesu. Hlusha mfundisi ukuthi inkonzo yabo babe le emadoda akafuni ukukholwa, akafuni kusindziswa, emadoda akafuni kuyala abantwana, bantwana bafuni kulalela abatali, bantwana bafuna kuhamba ngekwabo kwakhe. Uyehluleka babehlala phansi namakwakakhe babuke ukuthi likhaya liqhubeka kanjani, impilo iqhubeka kanjani. Khuluma ngoba bazalwane inkonzo yabo babe le ithotha lengeke inake likhaya layo, linake bantwana. Qale kusiwo leyo ndoda leyo. Sifuna amadoda latawukuma namuhla emashumayela elivangeli. Namuhla amadoda avuka atilwane kubantwana. Avuka atilwane ngisho nakulomntanako. Mntwana akasakwethembi. Nakaphuma makahamba. Akasamethembi baba. Nakaselele umntwana wentombazane lakhaya. Tintfo le indlela letenteka ngayo. Kodwa wesaba uNkulunkulu. Ngakho ngithi bazalwane, sibuyeleni uNkulunkulu. Ilahlekephi madoda? Ilahlekephi madoda? Kungalaleli livi laNkulunkulu. Abrahama walalela livi laNkulunkulu. Nakuthiwa phuma Abrahama eveni lakini nasekuhlotsheni takho. Yebo. Thatha umndeni wakho. Wenza njalo Abraham. Washiya abazali bakhe, washiya abafowabo, wenda kuphutha wahamba nemntwana emfowabo Lot. Wathula uNkulunkulu, wangasakhulumi uNkulunkulu. Wathi lafika abaqabana khona belusi balotha na-Abrahama. Ngenhlakanipho kaNkulunkulu wahlakanipha Abrahama, wathi khetha Lot ukuthi ubhekaphi. Wakhetha kuqala livele lihle. Kanti Abraham ukhumbula lokuthi la uyakhona ngiyakubusisa, noma ngabe lihlane Hey. leli lingenalutho, Hey. kodwa la uyakhona ngiyakubusisa. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyakubusisa Abraham. Wabuya uNkulunkulu sebehlukene nalotha, wakhuluma na-Abraham. Hallelujah. Eish. Aphe mathotha namuhla latawukuma. Hey bazalwane, abalalele livi laNkulunkulu. Aphe mathotha latawukuma namuhla abone ukuthi lelenkwentako bulala abantwana kufanele. Ingadi yami le. Madoda avuke namuhla tilwane. Madoda sibuyeleni uNkulunkulu. Sibuyeleni uNkulunkulu bantu abakethu. Uyayisinzisa indvodza nje iphile ithi gelekete. Tintfo tivuka. Tintfo tingahambi kahle. Ihlale indvodza ebukhoneni baNkulunkulu. Nakelela umndeni wakhe. Ithi Nkosi noma ngabe ngiyafa. Walalela Abraham. Sibuyele kuNkulunkulu. Fundzele makenzingisa. Jeremiah 4. Israyeli, nawungamane uphenduke nje ubuye kimi, kusho Simakadze. Nawungesusa letithixo takho letitinengiso lapha embi kwami, ungabe usanhlanhlatheka. Nawungafunga futhi kimi ngekweliciniso nangekulunga utsi, Ngifunga kuphila kwaSimakadze, tive-ke tiyawubusiswa ngaye tidvumise kuye futhi. Naku lokushiwo nguSimakadze emadvodzeni akaJuda newaseJerusalema, utsi, Limani umhlaba wenu longakalinywa, ningahlanyeli nje ekhatsi emanyeveni. Tisokeni nine kuSimakadze, sokani tinhlitiyo tenu, nitinikele kuye ngalokuphelele. Nine madvodza akaJuda nesive saseJerusalema, ngaphandle kwaloko lulaka lwami lutawucitseka luvutse njengemlilo ngenca yebubi lenibentile, luvutse kubete nalongalucisha. Siyabonga Baba wethu ongcwele livi lakho Baba liphilile nanamuhla. Lingemadvodza Nkosi lasicondzise endleleni. Nanamuhla liphefumulele uNkulunkulu etinhlitiyweni tethu. Egameni lika Jesu Kristu. Amen. Bazalwane ngilandze nje kafishane. Ngilandze nje kafishane Israyeli kuthi wathe sadukile sakhonta tithixo uMose angekho bazalwane akhuphuke intsaba ayawukhuluma naSimakadze uyasala Israyeli ukhonta tithixo batentela tithixo sebakhohlwe kuloNkulunkulu lobakhiphe eGibhithe bahamba bewela landlela elibovu bakhohlwa kuloNkulunkulu lolo phethe emanti ehlane lithi bahamba 3 days nabacedza kwewela kandlela elibovu uyakhuluma uNkulunkulu uthi lamaGibhithe leniwabona namuhla aniphindzi niwabone naphakade baphethe ngiyacabanga nje baphethe amabhokisi juice anemanti but lamalanga lamathathu hamba imini nebusuku bekukudze kakhulu kubantwana baka-Israyeli sebakhala emanti sekude bathi awuMose usikhiphelele eGibhitha kuze sitawufela la inyama yethu idliwe natinyoni bathe nabafika emantini bawakhanza baba anganatheki kodwa Mose ngekulalela livi laNkulunkulu wathatha licembe wajika kulamanti ajika bamnanzi ayababa emanti lesikuwo namuhla kufa abantwana madoda ngoba indvodza ayizange yahelwa kwahelwa make bantwana namuhla bahlinziswa kwetimbuti asibuyeleni kuNkulunkulu bazalwane usengayishintsha impilo yakho nangabe bongenti kahle ekhaya usengayishintsha uNkulunkulu impilo yakho emadoda abalekile babandleni agcwele tipotini agcwele kanhliziyo ngise agcwele emabholeni kungani adukile madoda khuluma uNkulunkulu nemadoda kaJuda neyaseJerusalema uthi limani etivanzini tenu Yo. Limane tivandleni tenu. Aphe emadoda latawulima alime live laNkulunkulu namuhla abantu basinziswe bakholwe babuyele kuNkulunkulu. Bantu namuhla bahlete etithweni tabo, bahlete etithikweni tabo, emadoda afihlile anabolinda. Fihle tiseshi langephandle langephansi kwetingubo kuyesabeka. Bahamba bayokhothamela letinye tithixo. Uthi namuhla uNkulunkulu akabuyele emadoda, abuyele emuva kuwe. Ngithi Israel wanamuhla bazalwane. Sidukile sangalilaleli live. Silalele live laNkulunkulu. Uthi ngiyawunithethelela. Ngiyawuthethelela sono neselo lenisentile uma nibuyela kimi. Kodwa uma ningabuyeli kimi luyeta lulaka. Yo. Hey. Luyeta lulaka lasimakathe. Siyababona abantwana ba-Israyeli sebalunywa tinyoka letinesihluku. Natibaluma tinyoka bayakhala kuMosi, bayakhala. Uyasuka Mosi kule nduku yakhe yelithusi iyashintsha ibe inyoka. Uthi kanjalo uyawuphakamisa emehlo bese ubuka leya Mose uyophila noma ngabe bese imlumile, noma ngabe bese imlumile. Ikhona inyoka lephakanyisiwe, uJesu igama lakhe, uJesu igama lakhe yaphakanyiswa Mose. Wathi nabayibheka noma sebaphelelwa ngemandla phila bakhona kuphila. Baphi bomakela batawuphila namuhla labangeke bahambe bahleba? Baphi bogogo labatawuphila? Uthi nomunye umfundisi lomunye babe lena uthi niphila esikhathini uNkulunkulu langedele khona umnyaka, sengafa noma nini. Ngedlulile ku-60 years lesikhathi ungedele uNkulunkulu. Kungako nje una uphethwe BP, phethwe ushukela, bathi labanye bawadlile lawo maphilisi ba wasala wena ngoba unani bonge mandla uNkulunkulu. Uthi ngabe madoda la kanjalo loso kanjalo ngabe umkhonta kakhulu uNkulunkulu. Bobani namuhla labatawubuyela uNkulunkulu? Bobani labatawubuyela uNkulunkulu namuhla? Baphi amadoda latawukuma? Baphi bomama labatawukuma babuyele uNkulunkulu? Sisiphe saNkulunkulu bathi lesidukile lesikhonte tithixo bathembe emathemba abo emhlaba. Ukhona Jesu lophilisako, lotawusita emadoda, lotawusita intombi, lotawusita insizwa. Haleluya. Haleluya. Ihlale intombi, ihlale ngentombi, ihlale insizwa, izimele umshado. Baphi bobabe labatawukuma bamele bobabe labangeke besabe bantwana, labangeke bamukule bomkabo. Kwaze make wasala ama blue eye, madoda yashaya anemandla edinga angakhipha ingane kumake. Hey bazalwana, kwendiwa lokho. Yo. Ayikhishwe ingane, akashaywa umuntu wesifazane. Amen. Noma ngabe ungumfana iyakwala imfomo, awuyishayi. Yekele hambe, ayisakufuni vele umjolo ngewakhe, hlalela umshado. Iyathandazelwa indoda abantu abami. Nina nisebancane. Deli yathandazwa. Nawufuna indoda. Mongi mzala. Amen. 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 Ngifile mzala ukuthi utawuthatha. Obekisa nje ukuthi hayi ngiyeva lenkulumo tiya ngakhona. Amen. Uyathandazela umfana. Utamthola mkhathazi. Na ungathandazi. Amen. Uve ingathi kukholwa akukho. Phuma uye etshwaleni ukhehlete umhlaba. Ngoba uyakhehletana lo mhlaba. Aphe madoda labalekele bafati bashiya abantwana ekhaya ahamba ahlala emsebenzini Hawu. ahlala netincanakazana. Hawu. Aphe madoda namuhla athukile madoda akalaleli izwi laNkulunkulu. Uthi namuhla asibuyeleni kuye sikhohlwe kuleti thixo tethu. Baphi bobabili abatakumi kuleli bandla leDamaseko gogo mengameli? So sifundisile iqiniso, sithembise ngalo, sife siye esihogweni ngendzaba yokuthi asikalaleli lifa uNkulunkulu. Siyeka inhliziyo ngisi yabantu abazalwane. Kunakhuluma nebantu namuhla abafanele babuyele kuNkulunkulu. Singakehlukani bazalwane, manje sibuyele kuNkulunkulu. Imihla yakho fayela lakho lingakavalwa emhlabeni, manje nje sibuyele kuNkulunkulu. Hallelujah. Manje nje sibuyele kuNkulunkulu. Uyasathi isono sakho nabani nabani uyasathi laduke khona, kodwa namuhla kulithuba lokuthi usesemtimbeni, phefumulo usekanye kanye nenyama, sengakhona kubuyela kuNkulunkulu. Uthi Nkosi ngiyatinikela kabusha, cela impilo yami isitwe nguwe ekuhambeni kwami nako konke lekwendawo, angiqondiswe nguwe donke tindlela tami lengitentako, kodwa Nkosi angilalele lifu lakho. Liyalalela lifu laNkulunkulu. Uthi Israyeli nanda ubuya kimi, hawu ngiyamthethelela. Madoda buyani nitawulima emasimini enu, ngoba niwashiyile masimu Hallelujah. nayawulima lamanye masimu langakaniki wona uNkulunkulu. Yo. Hawu Jesu. Apha madoda latawukhumbula athi ngashiya abantwana, ngashiya make. Kunjani eDamaseko? Apha madoda namuhla latawuthi eDamaseko. ngifuna kubuyela emuva. Bomake ningasibalele emakhaya. Nangabe ngabe indoda seyakushiya, ungayibaleli emakhaya ngoba seyiyatisola. Lomunye uthi ndawuthini, uyesaba, uyafuna kubuya kodwa uyakwati thi hayi alifakwa masona Jesu uyathoba. Thobelane madoda enkosini, kube kuhle enkosini, kube ngathi inkosi yasemhlabeni. Ah Nkosi yami, aphe madoda latawuthandza bomkawo namuhla, aphe madoda latawukwati ukuthi hey umkami uyayithanda idrink. Amen. Aphe madoda namuhla langeke ahlaze elivangeli. Nangabe sekwentekile saduka bazalwane, sibuyeleni kuNkulunkulu. Hallelujah. Sibuyeleni kuNkulunkulu namuhla Nkosi. Emini yathambama singakehlukani. Ngifuna bosisi labatabuyela uNkulunkulu bazalwane, futhi ube neliphupho, ube neliphupho umntombazana yakenu, ungabe inkumathi edlalela emazinyane konke kwabafana nje kudlalela kuwe. Tiphi tinsizwa letawugcina msizwa abantu tize tifike emshadweni. Nambazalwane, sengitawucela umfundisi amane nje asiyise kulo mthandazo kulamadoda latawubuyela, abuyele nje kuNkulunkulu bazalwane. Lathukile lashiya bo bantwana, bashiya abantu nekuthi badlale shiyile madoda, bayatibonela bomake, bayatibonela. Namuhla simemetele madoda, funa buye onke lasebhareni, buye onke lathunjwa ngumhlaba, ayawuhlala ematohweni angasabuya ekhaya ngoba ahlala netincanakazana. Madoda latawubuya bazalwane, anakelele bantwana bakhule babe ngumliba loye phambili emadodeni ekubulala abantwana, ngoba ushona wakhona kubulala shothi newakho utabulala kusasa. Amen. Akukho leso sephakathi ashaya izandla enkulu sishaya uNkulunkulu. Uthi uJehova buyelani kimi. Uthi uJehova lamadoda kaJuda buyelani kimi. Asiphili kaJuda babu-chairman, siphile sigijimeni, siphila kangwane. Kodwa ithi lento masibuyele kuJehova. La wehluleka khona buyela kuJehova. La uhluleka khona buyela kuJehova. La uzwa ubuthakathaka buqhamuka ngakhona buyela kuJehova. Njengesihlahla bazalwane esithi uma sisusiwe emhlabeni noma emhlabathini singaphili, awunjalo nomuntu osukayo kuJehova. Uma ubona amadoda egijima ngalendlela ngaphandle engenandaba noNkulunkulu, uyathola ukuthi asuke kuJehova. Mawubona nje indoda iphakamise izwi iba nenkani, ukubona kumfana kuncane ukuthi sekuhlelwe idimoni ngoba usuke ke kuJehova. Sizokuma nje eDamaseko sithi bakhona yini abangahlangana noNkulunkulu ntambama bathi sibuyela kuJehova. Noma ngabe ngiyabona ukuthi kunezinto engizenzayo bangangibona abantu, kodwa ngifuna ukusho ukuthi uJehova uyabona, uJehova uyezwa, uJehova kukho ngamfihlela khona. Ngifuna ukuthandaza babe chairman, ngifuna ukuthandaza, ngiyacela ningibekezelele bazalwane, kodwa nje ngifuna ukuthandaza ke ngikhulume noNkulunkulu. Ngiyafisa nje ukuthandaza egameni likaJesu, nawe usahlole yakhe inhliziyo, ucimeze nje uhlangane nabezulu ntambama singakayi emakhaya, uhlangane nje nabezulu egameni likaJesu, uthi Nkosi kunayingcingwana naye, ngiyacela uNkulunkulu ukubuyela kuwe. Ubani bonke igama likaJesu. Khona la kufanele ubuyele khona kuNkulunkulu, unikele wenze kahle, uhlabelele wenze kahle, ushumayele wenze kahle, uattendile esontweni wenze kahle, uhloniphile wenze kahle, kodwa khona ikhonyana la kufanele ubuyele khona kuNkulunkulu. Awu banibonge igama likaJesu. Uyabona nje mawungalungisa leyo, mawungalungisa leyo. Awu ngiyacela bazalwane abakhonayo bebe ngenyawo, kodwa abangakhoni futhi ngizo understanda ngenxa yokukhathala. Ngifuna nje ukuke ngikhulume noNkulunkulu egameni likaJesu. uNkulunkulu ezulwini phezulu, uNkulunkulu emhlabeni phansi, uNkulunkulu ngaphansi komhlaba emanzini. Isihlalo sakho sobukhosi siphakeme kunezihlalo zobukhosi zonke. Isihlalo sakho sizungezwe izihlalo ezingama-24. Phezu kwalezo zihlalo kuhlela amalunga nawo angama-24, embethe ezimhlophe, ethwele imiqhele yegolide, avula imilomo yawo athi uyingcwele uNkulunkulu, uyaduma njengamanzi. Izwi lakho, iphimbo lakho liphezu kwamanzi amakhulu. Izwi lakho lifahlaza lephule imisedari yaseLebanon. Izwi lakho lidabula amalanga bomlilo. Izwi lakho lisuka ebukhoneni bakho kuze kube sebukhoneni bakho. Usuka enkazimulweni kuze kube senkazimulweni. Usuka ebugcweleni uyohlala ebugcweleni. Ubatshazwa ngabantu emhlabeni, ubatshazwe zingelosi phezulu. Awubhekeki wena onwele zakhe zimhlophe njengoboya bezimvu. Sihlalo ohleli kuso siphambana imbane ngaphansi kwaso. Esandleni sakho uphethe igunya nenkemba. Olimini lwakho kulavuka amalanga bomlilo, kuphuma inkemba yezwi lakho. Amehlo akho ayabengezela, imilenze yakho ifana netshe lejasiphe, imilenze yakho ifana nethusi eliphuma esithandweni somlilo. Ezibeleni zakho kunebhande legolide. Ah, uyabusa ngokulunga uNkulunkulu. Amakherubhi ayandiza ayaphambana, ayamemeza athi uyingwele uyesabeka. Wena ugibela amafu njengenqola, wena udunyiswa zigidigidi zengelosi, wena ukhothanyelwa ngamakherubhi, wena ukhothanyelwa ngamaserafi. Bayethe. Wena uvula iminyango ongavali muntu. Bayethe wena uvula indlela kaHloma Sibi. Bayethe wena ohlelemba amagephugephu. Bayethe wena olavuka amalanga bomlilo emehlweni akhe. Bayethe wena obhinqa ibhande lokulunga. Bayethe wena amafu awuthuli lwezinyawo zakho. Bayethe wena ogibela amafu njengenqola. Bayethe wena ondiza phezulu njengeserafi. Bayethe uNkulunkulu woNkulunkulu. Bayethe nqaba yezinqaba. Bayethe wena ovula ngabe kusavala muntu. Bayethe wena ovala ngabikho ngavula. Uyesabeka phenya bomndeni kaJuda. Bakubona usemkhazimleni, babona ngokunye, bathi bayaphakamisa amehlo, babona futhi ngokunye. Izidalwa namalunga zethula imiqhele, zethu ingwele. Uyesabeka uNkulunkulu wemikhosi. Wena uvula indlela kaHloma Zibi, wena waphula imisedari yaseLebanon, wena uvula ibeletho ezavalwayo, wena uvula kungabe kusavala muntu, wena osusa amashwa kwabavalwa, wena ogezisa inyama kwabalandelwa isinyama. Bayade uNkulunkulu, wena ophula imivalo yenzimbi. Bayade Simakade, wena osiphula imigoqo yethusi. Bayade uNkulunkulu, wena ovula amasaka avaliwe. Bayethe ngabayezinqaba, wena odala okungekho bese kuba khona. Uyesabeka uNkulunkulu, uyesabeka umusumakade, uyakhazimula uwadlula ilanga, uyakhazimula. Hey, uyabekezela uNkulunkulu. Amazulu nomhlaba akukhona ukubheka. Bayade uNkulunkulu, wena ozwi lakhe lisuka umnyama baleke. Bayade wena uNkulunkulu okhomanda impi yomkhathi ihlakazeke. Bayade uNkulunkulu, wena owenza abahlangene ngaye bese bayehlukana. Bayade ngabayethu, wena owenza abangamfuni bese baphinde bayarevise. Wathi ngempela inkosi yamhambela. Sengiyathandaza namhlanje ntambama egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyamemezela uNkulunkulu ongcwele. Ngibona imihlangano. Ngibona imihlangano ebanjwe ekuseni. Ngibona imihlangano ebanjwe emini. Ngibona amakhokhasi abanjwa ngo-WhatsApp. Ayethe inkosi yemikhosi wena uphakama kube kanye izitha zakho zihlakazeke. Bayethe uNkulunkulu wena olwa izimpi ezenzeka la singaboni khona. Bayethe ngaba yethu wena awubamba ulimi lwesitha obefuna ukukhipha imcibisholo. Wena uNkulunkulu obapha imcibisholo ebeseyidonsiwe yafuna ukubheka kuye kodwa wayicima ngegama likaJesu. uNkulunkulu ezulwini nasemhlabeni, wena simakade uyongena naseyinkampeni, wena Jehova oya nasemachaphozini, wena simakade oya naseyigodlweni, wena oya naseyithupheni, nakulenga khona amasesi ney'ntambo, nakulenga khona iy'khali ney'nkopho zabantu nezilwane. Sesithumela igazi likaJesu waseNazaretha. Bayadilivwa, bayadilivwa abantu bakho. Nawo amandla abezulu sesiyawaphonsa ngegama likaJesu. Nawo amandla abezulu sesiyawajikijela emfuleni yakho eSwatini, emfuleni yakho South Africa, emfuleni yakho America, ngegama likaJesu waseNazaretha. Moya kaLeviathani, moya wenyoka, wena owambamba wasebusheni bakhe, namhla walahle nethemba, namuhla mphalaze ngegama likaJesu. Moya wenyoka egijima esibelethweni sakhe manje, ngegama likaJesu we declare fire. Ngegama likaJesu, moya wenhlathu owavalelwa ngaphakathi kwakhe, sengiyakhomanda manje, you have no power. Ngegama likaJesu, the power of the Holy Ghost is in this place. Ngegama likaJesu. Moya wokuwa, moya wokuwa, moya wokuwa, moya wokuwa, moya wokuwa, moya wokuwa, Ngegama likaJesu. moya wokuwa, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Hayi bazalwane, ngibona isigubhu, ngibona isigubhu sibizwa ngodamaseko. LikaJesu.